mina ngiyazi ukuswela kunjani. Kuthi kunguJanuwari sekusele nje emalanga ambalwa ukuthi kuvulwe izikolo, avela umzali wakho eze neplastic yasePep igcwele impahla. Ujabule nawe, ujabule uthi hey ngaze ngayithola iuniform entsha ngiya esikolweni esisha ngiyocala esikolweni samabanga phezulu. Hayi nakangena vela athi hayi awuyele ekameleni ukhumulele impahla oyimbethe ubuye uzomeda nayi iuniform engikuphathele yona. Hayi nawe uye ugijime ekameleni, ugijime ekameleni ubuye sowubuya ugqoka ushoti suyakhumula ufaka lebhluku elisha lesikolo akuphathele lona. Avela athi uyalibona lebhluku leli ngicele umalume Themba lo osebenze mall ukuthi angiphe ibhluku eligrey ngoba yena usebenza enkampanini yama security bagqoka amabhluku agrey namashirt amhlophe. Unginike ngenhliziyo emhlophe wathi uzimisele esikolweni awulimede. Uvele umoya wakho ushone phansi ubuza uma wakho ukuthi awukodwa ma umalume Themba yebo ngiyamazi bekagada eWoolworths kodwa manje sogada eFoshini. Athi ya ngisho loyo umalume Themba uma uceda nje ukumeda lezi zinto uhamba uyobonga. Uvela uthi hayi kodwa ma umalume Themba mude nakimi. Athi hawu ngibani wakutshela ukuthi mina ngikwazi ukunciphisa ibhluku, ngizolinciphisa ngizolijuba. Uthi kodwa mkhulu futhi ngomzimba. Athi hayibo sondela la, mawusondela kuye uma wakho alibambe eceleni kube ngathi liyakunela. Athi bheka le mawubheka le yaphinda libambe nganhlanya athi le bhluku leli lifuna nethi ibhande ukuze lizokunela kahle. Umoya wakho uyoshona phansi athi khipha ezinye impahla lapha eplastikini. Usuya ngomoya ophansi lapha eplastikini uthi uyakhipha ubona ukuthi nale shirt olikhiphayo lide, yabona likhulu nakuwe lide likhulu vele. Lo muntu omdala uthi awumali leli ngaka athi meda hayi ulimede hayi kodwa lona likushika kakhulu kodwa liyandlula la ezandleni lide nje kakhulu kodwa nalana liyakhomba nje ukuthi hayi akusi size yakhe le. Athi uma wakho uyalibona le right njani malume Themba bekazithanda lisesemhlophe ungabe uyarobha mawasha le shirt. Uthi ma kodwa vele i-uniform yami le. Athi yiyo. Uthi kodwa ne-emblem ebhalwe ukuthi Amantungwa Security Services mosikule shirt. Athi uzogcoka ijezi phezulu angeke babone abantu ofunda nabo kanti wena uyele kofunda lesikolweni noma kobuka abantu. Uzoligcoka le shirt lelo nebhluku elikhulu elincishisiwe futhi mama wakhe akakwazi ukuthunga ulikabhe ngathi ulikabha ngezembe wenza nje naye wazama umuntu omdala ngisho u50 ukuthi kuyoncishiswa kahle kumama othungayo akanayo avela linciphise yena ngokwakhe uligcoka unyaka wonke noma lishisa ilanga esikolweni awulikhumula ijezi ngoba usaba ukuthi uzathi ungakhumula ijezi kuvele iemblem ebhalwe Amantungwa Security Services uzohlekwa uze unikwe i-nickname entsha. Yingakho mina ngiqale le campaign ethi Phonse Esivivaneni ngithi kubantu bakithi abantu abaphonse esivivaneni ngithumelela imessage ngibhalele ku WhatsApp uyabona ngibhalela imessage khona la ka TikTok uma unamashirt amhlophe ezingane zesikolo uma uneyigqathulo uma unako okuthile ongasipha kona ukuthi sidlulisele kwabanganabo noma ngabe sekusebenzile sininge kukhona abanganako sanhlobo. Uma unako mhlawumbe o50 u20 noma ngabe imalini sifakele siyothenga igqathulo siyothenga amashirt amhlophe sithenga iuniform esoyindlulisela einganene ezinganalutho ezinganako ezisaba kuye esikolweni ngoba zinganayo uniform, ezisaba kuye esikolweni ngoba igqathulo ziphelile sezigcoka amateki zisaba ukuthi zizawuhlekwa. Sizonika izingane ezilova esikolweni ngoba zinganako okufunekalayo esikolweni. Sithi nceda inamba yami iyo lena ungangifakela ke nemessage